Usakwazi ukukhuluma nogogo, khuluma kokusithini izinto, amavasha abahlosile bathi usokhuluza ukhokho bewe. Sakhuleka kunina abakhulu, hayi khona bogogo nomkhulu. Igama umfoka mbanje ithi sasimbiza ngonduna kandaba. Hayi khona yasuke yahlala, impungu sihlebelela ulwazi. Izinto zaqala zakhanya nenkinga zaphela impela ndaba. Isisa kithi siyakhala, sekukhona nenyanga zamanga. Izinto sakithi siyahamba engathi sekukhona abafundisi bamanga. Impungu ngayishikelela phansi. Wathi ngithi kunina benkashana kaMenzi yaphuza umlaza ngameva yaphula umlilo ngamahlamvu abanye bocima ngamanzi. Nina belembele eqamanya amalembe ngokukhalipha usishaka kashayika ngemanzi ngesaba ukuthi ushaka. Ushaka kuyinkosi asemashobeni ngiyakhuleka umhlaba wonke. Nasendaweni zonke nje la kuhamba kufinyele khona lo mfanekiso oqoshiwe. Uma kukuthi umusha kule channel ibizo lami ngumlekeleli umfoka mbanje. Angibonge kakhulu bafowethu ngokuthi usubscribe ku channel yethu enkulu Impunga Yesintu TV kumanje sihleli ku 75,000 ayisibheke khona 100,000 inkinga wena mbukelo ongaka subscribe ngiyacela ukuthi usubscribe ngoba manje ngabe siku 95,000 okube nonke niya subscribe akudla imali kodwa kukuzibophezela ukuthi yonke imfanekiso eqoshiwe fakwe Impunga Yesintu siyayithanda siyafuna ukuyibona. Umzukuluke lona kaMdumo igabeni mabanga likaThumbula tshatatsha utshatatsha kapheshe upheshe kaMaguyane uMaguyane kaVaphi uVaphi kaNokhonjo umshana wakofuze fulele omashiya amahlangatha azoshumayela namuhla ngihambi ngedwa ngihamba noNcwane baba uyaphila Ncwane mkhulu ngivukile njani baba hayi siyaphila mina wethu Nkosi yami hey manzini makhala kukhukhwini nami ke wangasebenza ungayikhulumi le ngibalula lento ngoba nawe bakushayile ngalento ungayikhulumi mhlawumbe ngaphambi kokuba manzini sigeqa amagula kulesihloko esosixoxa akake sithi ukubathi kancane abantu mnewethu sibatshele ukuthi bakhona abantu abamaqili nabamaqola abayosebenza ngamagama ethu Nkosi yami bazenze thina kungethini Nkosi yami uyayibona lo Nkosi yami ngikubona kubalekile manzini mina ngeke ngatholakala mina manzini bezama ukuthi inamba yami bayishintshe kube yabo baba uyabona baba kanti nawe uke wangena esimeni esifana naleso Nkosi yami mangithi ngiyakuthinta hayi man manzini nawe unenkinga efana elabantu laba mfowethu benza inkinga ngoba manje banyathela igama lethu uyabona mhlawumbe into engayisho mina manzini ukuthi abantu kubalekile ukuthi sibachazele ukuthi ngeke umanzini nje avele akuWhatsApp athi faka imali mkhulu hayi ngeke Impunga Yesintu ngikafonela yena umanzini mina ngithi manzini awuzakuthi Nkosi yami ngifonela uBhovungana ngifonele uyabona mfowethu hayi ukuthi umuntu mfethu ofuna usizo kumina sengithi afake imali ngaleko ukuthi mhlambe khona usizo olithile kufanele ngimsize ngalo hayi ngeke mkhulu noma ngabe likhona usizo akufanele ngimsize ngalo angeke umuntu engingamazi engingakaze ngimbone noma ngabe useke wafika ke esigodlweni esikhulu kwakhona esikwenzayo angeke ngize ngifune imali kuyena angeke ngize ngiboleke imali kuyena angeke ngisuke eThekwini ngiyokhendla ejozini le kwamhlaba yalingana bese ngiboleke ngiphelelwe imali yokubuya into engasoze yenze uthinte manje umuntu omlekelelayo mkhulu angisoze yenze ngibala kakhulu lento yasejozini ngoba lo muntu bekade ethatha inombolo yami kuthiwa impela ubethi usejozini basho leyo ndawo impela mina bathi kunomuntu la othi umsizile ula epolice station ejozini washo kanje kusho baqhamuka ngakhona lapha lapha ya esisho ukuthi ke mbukelo Impunga Yesintu baningi osikhothena bakhona Nkosi yami kubalekile ukuthi ucubungule okungenani umthetho ake ngifone ngevideo call baba ukuze ukwazi ukubona impela ukuthi yonani Impunga Yesintu yenani umanzini yebo umlaba naye kade ngitshela umlaba naye khona owenza into efana naleyo kuyena hayi yabona kubalekile bafowethu nodadewethu ukuthi sibheke nathi siqaphele ukuze singagcini silimanga kodwa ke
akuyonto esingalala sidlile lona. Kusiyami. Ake simchazele umbukeli ukuthi umkhulumanzini ubani ngikusho lokho ngoba siku 75,000. Kusiyami, kunababukeli abasha mfowethu. Siyakhula. Ya. Khehla umanzini isangoma baba. Isangoma nje siyalapha siyacathulisa siyalekelela siyathwasisa siyahlola ke nje futhi kakhulu baba siyahlola nje siyabheka baba isipopolo sikhona. Ngiyayithanda le manzini moyibeka ukuthi isangoma siyahlola futhi kakhulu ngihlezi ngidwebela ngisonke isikhathi. Kusiyami. Ngiyathemba manzini ukuthi ngizosizakala nombukelo wempunga yesintu uzosizakala baba. La manzini kuyenzeka mne wethu umuntu ahambe aye kohlola. Kusiyami. Mhlambe khona isigameko esithile senzekile phakathi kwekhaya empilweni yakhe. Uyabona? Yebo. Ufuna ukuthola ukuthi lesigameko lesi kungabe yini imbangela yaso. Ufuna naso ukusithola mefika. Yabona abantu abaningi bekohlola manzini. Ufuna ukuthi umeya kohlola umuntu afika athola ukuthi yini lemthathe yamletha la. Aphinda athole futhi ukuthi ibangelwa yini. Kusiyami. Aphinda athole futhi ukuthi izolungiseka kanjani. Bayibona lo Mhlahlo baba. Afika kwimpunga yesintu. Impunga yesintu ifika ngamtshela ukuthi yini le emlethela baba. Ingamtshela futhi impunga yesintu ukuthi leyo nto emlethe la vele ngeke isamtshela ukuthi ibangelwa yini ngoba ayisamtshelanga ukuthi uze ngani. Yabona. Kanti ufuna ukwazi ukuthi uze ngani. Kuyenzeka manzini baningi abantu bephuma bayikohlola lento kuyiyona imsusa ekhaya afika ngayitholi la afuna ukokwazi ngayo imbangela esimene esinjalo manzini kwenziwa njani. Ake senze kanje Nkosi yami. Makushawa inhlolo noma uma kubhekwa inhlolo noma makufakwa isipopolo sokuhlola kuqala kwenziwa isisekelo ngoba nakho la ubona umuntu ezenhlanhlatha mayethi uyahlola ingoba kakhe akasakhi isisekelo ufuna ukusuka phansi nendla zaphume phezulu engakaze akhe isisekelo. Isisekelo senhlolo siyini? Izinto zokuqala oyitshelwa umuntu omdala isisekelo leso. Izona zinto ngempela ezikhiphela umuntu ziphuma maniqala inhlolo. Angikwenzele isibonelo kungaphuma izinto ezu5. Uyabo kulezi izinto ezinhlanu eziphumile kuzophuma ungqo wento afika nayo lo muntu. Kuphume ubufakazi, kuphume umsuka wayo. Lezi zinto zonhlanu noma zibe ntathu ingaba noma ingaki bese uyama wena umuntu ohlolayo uthi ucela ubufakazi lo muntu ozohlola akafakazele inhlolo ngoba khumbula ngesikhathi uhlola lo muntu utshela mina engihlolayo mina ngitolikela wena ohlolelwayo manje awumuzwa lo muntu imina engimzwayo sengizothi kuwena ifakazeleke lento eshiwo lo muntu into eyenza ngithi emkhulu ipopolo ikhona ingoba yabo mangikunika into ezu5 wafakazela ezu4 wawusuthi hayi kodwa le waba manqikanqika lo muntu akasuki kulento le ongayifakazelanga sizoqala sihambe nawe sikuse kulento ongayifakazelanga ngoba inhlolo zakho umgogodla wazo uhleli ekuqaleni kwenhlola ngazi noma ngisho kahle ngizwa kahle uma angeke uma okay nakho ke sesihambile nansi into engenzeka sishaya inhlolo sihambe sidlule entweni ekuphazamisayo wena khumbula sishaya inhlolo simi umanzini umkhulu akafundiseli ikhehla lami mina ngifundiseli le ndoda engihamba nayo ifundiseli angisho ukuthi uphathwa ikhanda uphathwa amehlo uphathwa amadlobo uyathakathwa ngakini noma angisho yabo yonke leyo nto ayiphume emlomeni wami leyo ngoba lo nto ayinamsebenzi because awukwazi ukuhlola kuphuma inhlolo enhlolweni zakho ngisuke nginesiqiniseko into osuke ngayikhona nansi into eyenzakala athi ngikwenzele emkhulu into eyimvama kufika umuntu onenkinga zabantu abadala angisoze ngomlomo wami ngithi kufanele uhambe uyothwasa ngenziwa yini angifuni uphuma uyothwasa uthi kwashuncwane kodwa into engizoyenza enhlolweni zakho mayisuka kulezi inhlolo engithi ziwumgogodla kuzovela izinto zemimoya zicabela indlela yemimoya noma ngingeke ngize ngikutshele ngqo
ngithi kuwena hamba uyothwasa kodwa ngizokwenzela ubone ukuthi indlela yakho ithi uye ephehlweni angazi khehla lami noma hayi ngizwa kahle ngizwa kahle uyazi manzini ukhona kumanje umbukele baba uthi mina sekukaningi ngihamba ngiyakohlola kodwa akaze kuqondana ukuthi kuqondane lento ake sithathe manje umuntu ongafikanga kumanzini yebo kodwa manje obhekene nalenkinga manzini yebo okuwukuthi yena yini mhlambe kufanele ayenze okanye umuntu ohlolayo manzini yebo wezwa lokho ngiyazi ukuthi ucoshile kancane kuloko okushoyo kodwa ke manje umuntu manzini ngempela selukaqala ukuhlola useza kakholelwe ekuhlolweni ungathini mhlambe kuyena usho umuntu osuka ekhaya eyofuna okuthile kodwa manje angakutholi afike angakutholi azabuya athi lo muntu ayikho lento usho umuntu onjalo akenze nje mkhulu one ake ngiqale la ukuhlola akumina ohlolayo njoba nami ungizwe ngiyayisho ngithi umnikazi walezi ikhwama uyahlola isipopolo usifakile umnikazi wekhwama hayi mina uma ngabe uzosuka wena uzohlola kwancwane kodwa la osuka khona usuka ekhaya elinomsindo ngikwenzela isibonelo usuka ekhaya elinenkinga ngikwenzela isibonelo into ezovimbezela inhlolo zakho yilezi izinto zasekhaya zizovela izinto zasekhaya eziyibopho zeinkinga yakho kodwa uthola ukuthi inkinga le ewungqo obuthi uhamba ngayo mhlawumbe yokulahlekelwa into ethize igcina ingavelanga ivinjezelwa yilezi inkinga zasekhaya kuzovela lezi inkinga zasekhaya ifuna ukuthi wenze njani lento omkhulu ifuna ukuthi mawuzophuma ekhaya ubike ekhaya ukuthi uyahamba uya einhlanyeni uyofuna usizo khumbula kuhlola ikhehla lihlolela amakhehla asihloleli wena sidumbu sakho la sihlola izinto zakini nabantu bakini uma ngabe uzofika nabantu bakini bengabambisene bengakwazi futhi ukuthi uyiphi zivele izinto zakho izophithana angazi ukuthi uyangizwa yini kodwa mawucelile mkhulu mawucelile kufunakala into zakho zivele uma ngabe kuukuthi uzohlola izinto zakho aziveli noma awuneli kumele uthathe isibane esimhlophe nesibane esiyele enyangeni bese uyaphuma uyempambano ndlela uyocela uyoncusa abantu bakini angithi uyezwa ke manje usubalanda empambano ndlela ngoba ubungababikelanga angazi uyangizwa inkinga hayi ngizwa kahle manzini ake ngisho lana kumuntu othi bengithi ubuzele nomuntu ohlolayo meaning uchaza ukuthi umuntu oyisangoma noma umuntu onobunye umthandazi ohlolayo ake ngiqale ngoyisangoma ngoba mina ngiyisangoma ngoba mina ngihlola ngekhehle liyiqaba ake ngiqale emaqabeni uma ngabe into omkhulu ebulala inhlolo umuntu ophethe abantu abadala angikukhumbuze uma ngabe uthwase kahle ukuhlola uyakwazi ngoba uma ngabe uyothwasa ngizosho nje into engiyaye ngitshela izingane zami ngelanga lokuqala ufika ngale ephehlweni uyahlola angazi uyangizwa yini uyabo ufika nje kwaZungu ufika nje ungena sihlale phansi nawe sihlale nje sixoxe uhamba nomuntu wakini okulethile siyaxoxa noma uyagula noma unjani anginendaba kodwa into yokuqala engizokwenzayo ukukhombisa ukuthi lento ikhona ngizoyiqhumisa lento uhlola ngaphambi kokuthi uma ngabe ngizokulungisela wakade uthwase kwenye indawo kodwa into zakho azihambi kahle siyachibiyela njengoba sake sakhuluma ngokuchibiyela nansi into engiyenzayo ngikulungisela kakhulu ekuboneni angithi uyezwa into engifuna ukuthi ngiqhumise kahle ile ndaba yokuhlola ngoba yonke into ukulapha umuntu kusuka ekwazini ukubona kodwa uma ngabe uzophatha idlozi lakho uhamba nalo ke wenza zonke ke lezi zinto ezenziwayo livele idlozi uzothi mase kukhona umuntu ozohlola lidikibale nalo ngoba isona isikhathi sokuthi nawe likuzwisa ubuhlungu lesi nawe lizwisa bona angazi khehla lami noma ngiphendule kahle ngizwa kahle manje Nkosi yami asingagiqa magolo baba bukelwe impunga yesintu uma kuukuthi kukhona okunye ofisayo ukwazi mayelana nalesihloko esisixoxayo noma kukhona umbuzo nje ofuna ukubuza inombolo lezo lokuzibona zivela ezakho umkhulu manzini uzokwazi ukuthi umshayele uzokuthi utholakala kuphi ngasikhatsini uma kuukuthi ufuna ukufika kuyena wenza njani manzini mne wethu utholakala kuphi mkhulu ngitholakala eThekwini nesigodlo kwaMashu nginesigodlo ePine Town
kodwa ngisebenzela kakhulu kwamashu ngiphinde ngitholakala eGoli mkhulu ngicela ukucizelela angisoze ngiboleke imali umuntu mangabe ufona bese kuthi kusukwa nje into ekhulunywa imali angisoze ngiboleke imali angisoze ngiboleke imali enye into lo ngeke ngayifonela inombolo isikhathi esayithathile akakhulumi nana njengami akanalo nananolwazi lo muntu isigebengu ngiyanicela abantwana baNkulunkulu ningafakeli abantu imali egameni lami Thokoza Sibonge kakhulu Manzini sibonge nakuwe mbukelo impunga yesintu ukuthi ubukele umfanekiso oqoshile ngempela abafowethu lento iyenzeka lento ukuthi kube khona abantu abaqola abantu imali kubalekile ukuthi uqala ukubenza uqala ubufakazi bokuthi ube nabo ngempela ubufakazi bokuthi le mali uyifaka uyifakela yena umuntu okuyena yena yabo uyamazi indlela uManzini asebenza ngayo uyayazi indlela engisebenza ngayo ngeke vele kudumele nje ngithi nje faka imali ngiyacela kodwa ukuthi niqhubeke nisubscribe ku channel yethu enkulu Impunga Yesintu TV bese sithi nje impunga